Isikhali esingozi umndeni wami usitha kimi sikasodwa njalo sishiya izimpi zomhlaba nakungowami ngempela umama ungulalelani Hello ma. Sengafile ngehla kulomgaqo kuthiwa ngohlawa. Ya ngayithatha le ndlela kuthiwa ngohlawa. Manje sengabe bangelide ngilimize kuningi. Angothola umuzi watsala kanyakhona. Kena umgaqo wakalelo. Lo mgaqo wale sengene ngawuzosukela straight straight lapho ngizohamba futhi. Okay. Sure. Ayinkinga nje. Njengoba ngidida kanje nisingenza ukuthi ngigcine ngasakuthanda ukuhlala ekhaya. Njengoba ngasakuthanda ukuhlala ekhaya songithola ngini kanje emgwaqo. Ngiyacabanga ngazi yini ngiyabona nje ngazi kwenzakalani ngiyabona. Kwaqala ukuthi uba ushona ngale ndlela ashona ngakhona. Nakho uma uyasoleka lapho nalapho. Sawubona futhi. Indoda kunjani? Bayi kuyaphileka. Hayi nazoke. Bathi indoda ubani igama eqhamuka ngifitha ngibhulumela kanje ngiyibona ize kunini. Hayi futhi elami igama ngasho ukuthi nosabe. Sabela. Hayi ngumuntu ofika la. Angiyasho umbuso baba ngathi ngiyaqala ukubona endaweni. Ya ngize kuwe futhi ngikubona nawe imele sengithi angizocela usizo. Ngayisiza nganiki indoda bathi bani usabela igama. Ezingifikile la futhi ngihambe ngifuna umuzi wakwaThwala. Thwala. Ufunani ngoThwala? Hayi into engenza ukuthi ngifuna umuzi wakwaThwala esemzini kababa lapho. Kuyisemzini kababa kade samdina nami makushiwo wahamba ngangisemncane kakhulu. Manje ngihambe ngifuna yena ke. Manje ngibona ubhuti emile la kanti nami sesiside isikhathi ngihamba bo angazi ngiyaphi lo muza ngothola. Okay. Manje ubhuti mhlawumbe bengangisiza uma uthi uyawazi. Ngiyakuzwa ndoda. Kodwa manje ngeke phela vese ngitshena imizala endaweni ukuthi kwaThwala kuphi indoda isuka kuphi nawo. Mina futhi ngisuke endaweni yaseshop. Sure. Kuhle ukwazi wendoda. Kodwa nje nayo uyabona la endaweni imiza kwaThwala esinayo Mthathu. Khonoka opitch othi uma unyuka nje umgwaqo lapho lapha esigqobeni sagesi lisana. Uzothatha uright uqhamukela khona ngale bese uzoba khona umunye othi umwehla ngomgwaqo uqhamukela khona lapho. So ufike wena kubuze chaza ukuthi ufuna umuntu kanjani bese bekwazi ukukusiza. Ake ngibonga. Hayi kulungile ndoda. Ngiyabonga. Yabona lento kuba kanjena ngempela. Singihamba ngibuza manje. Ufuna umuzi wakwaThwala. Babu wakhe. Usakhumela ngisepha nje lokho kumnandi ngayo. Kwakumnandi laphana yabo yonke into ukudla sasingena khona sadla impatho angithengela zona zazizinhle kodwa ngibona wonke mamncane. Yabo lesicathulo ngithengela sona hayi angisajahile kanje ukuthi siphinde futhi siye partyini khona nizoba ngena ngase-res. Ufuna ukubanyisa ngaso nje. Ungahamba noma wakho uyi-res. Ngizokuthatha uma mamncane Cha ngishiyeleni kwakhona eqaleni. Cha phela mamncane sikiyekeni lokho sekudlule phela ngangashonga ukuthi ngiyahamba kulokho ngihamba nawe ngifuna ukubangena nawe plus ke masugqokile uyazazi ke nawe ukuthi usunjani. Sikungangani. Ngifuna ukubangena. Yebo siyabangena kuhleka. Uvela ngibiza ngosisi wakho yes. Awuzobe usisi uzobe ungani. Angishayi. Nje. Ngena. Oh, usami ngane yabantu. Sengibona. Yebo mfana wami, mamthatha isihlahla. Sabelo. Awu nomvelo njalo. Ngiyaphila wena lona.
Hayi mina impela. Hayi shuthi inkosi namandla base ngibona umuntu engimaziyo. Hayibo. Yabona namhlanje ngifuna ukuthi vele ngenze into engakazi yenziwe umuntu ukuthi vele ngishaye 3 at the same time ngivele ngihambe emafini kanje ngibabukele phansi ngithi yenini abosinawana ningazi kahle nguStick Sky1 mina yabo babona vele bephele ngokushaya 1 ngifuna ukushaya 3. Ngivele ngizoyathi ushaya kakhulu ngishaye 1. Manje ubekwa yini la? Ephethe inkinga phethe. Kwenzekani? Khuluma nami. Ephethe ngoba ngangitshelile ukuthi ungathwala nobaba ngumazi yabo. Yase kufika isikhathi sokuthi ngihambe ngifuna ubaba manje. Hayibo. Manje wabona ukuthi uze kuthwala lo la ekhaya. Phela mina ngathi mangibona ku Facebook yabo ngajolo ukuthi nje ufana Sibongo. Ngithanda ngizokhuluma indaba za Facebook lana. Hayibo ukuthi ngiyamangala mamncane ukuthi usabelo kanjani ngoba phela nje ngitshotha umuntu nje mhlambe esigcina na ku Facebook ngangajotha umuntu engongimbone yebo ngase ngitholele isihlobo ku Facebook kodwa nje ngangacabanga ukuthi ngabe umuntu engokaqhamuke ngelinye ilanga ezekhaya noma mhlawumbe ukuthi uhamba uyibhekela ihlobo nje Awuthula nqavu umuzi wami lo mina ufuna khulume mina Senikhuluma nodwa mina sengisithombe nje sengisithombe Sawubona mfana wami Ubamba ithambo Ulikhanya kuswabili bangiswephi Hayi mina mangisuka endaweni yaseshowe ngoba ngize ngifika la ekhaya. Bengihambe ngifuna umuzi wathwala. Ngithe mangihamba ngendlela ngahlangana nomunye ufowethu nje yabo. Okuyena engingabuza kuyena ukuthi imuphi umuzi wathwala waziyo nangishawa ngithi imizi yathwala khona la endaweni eMthathu. Sema ngithi imizi yathwala khona la endaweni eMthathu. Waseyangichazela uma ngichazela ngilekile neminye emibili kwasho ukuthi umuntu engikhuluma ngaye unokuthi abamazi kuthe masingena emzini wesibili ukuthi bangikhomba la ekhaya ezibengibuza lo muntu ebengimbuza yabo base bengitshotha ulwazi ngaye ngalithola la ekhaya ngoba sengize ngigcine ngithola sengene la ekhaya. Uma wakho wathi uzalwa la ekhaya uma wangitshotha ngizalwa kwathwala wathi uba negama laba kuyayihle egama la baba wangitshela ukuthi umphambili thula wena nomvelo wahlezi kunezimangaliso nje kathwala awuthule mamncane hayi umphambili uyihle ngatshelwa kanjalo mina ke ngumfazi kamphambili the original. I'm not talking about your mother. I don't know your mother at all. Let me check out my better friends or whatever. I don't know what I can call this thing. Lalela ke mfana wami. Awuthi ngibona isandla sakho uze ngibona ukuthi ungawathwala. Ha. Uthi ayikho dance solid. Njengeswasho samakhola. Ushout uzela ekhaya ngwala ekhaya ngabela ngabe phela azakhuluma umthwala ngawe uthi kunengane ayithole ekambeni. Futhi angikhumbula ami indoda ihamba uzeneke. Hayi empeleni ukuchazeleka kwami ubaba uthwala afike endaweni yaseshowe wayehamba emayelana nomsebenzi. Yabo. Uyabona ngizwa ngiphathwa ikhanda. Hey ngempela amadoda ngayo singawenzelani. Ayi ake ngiphume ngicabanga kahle lento ngoba ngempela ngizwe ikhanda lami liyajika manje. Aha. Yazi kodwa umhlaba mncane. Mina phela ngangingazi ukuthi ngizokubona. Letha lona ukuthi ke ngothola ukuthi ungwala ekhaya. Uyigazi lami. Hey cha nami ya khona sengibona la endlini nje ngifika la ekhaya nami ngiyengamangala yabo. Mesheni kanti unginikeza into enjalo uko. Hey. Ayashaya wona njengazinsimbi le. Hayibo.
makati manje yini manje. Ngisindo wani nguswayo. Inkukhu hayi. Ngisindo wani manje lona. Ngisindo wani lona manje. Hayi. Inkukhu hayi. Kodwa-ke awungichazele ubaba pho because lokhu ngifikile okay ngifike uma mncane nawe ofuthi ukuthi vele mhlawumbe ngingasho ukuthi kusho ukuthi ubaba unengane eyodwa yabo nonkosikazi uphi-ke yena-ke kodwa bhuti mawucabanga ukuthi kusa-early for lokho sisazohlala yabona into esikhathi siyenze manje yabona ukuthi nje ukukhululeka ujwayele mina yabo sijwayelane njengoba nje kusanjena asithambe sivele sihambe yabo sobona iy'ndawo uthatha iy'mpahla zakho ngizohamba ngibele zona ngale bese sihambe sobona iy'ndawo ngikhuluma nawe Facebook cha phela sewunomehluko ngizengifike la ubaba kuyena umuntu okumele ngimbonile okay hayi asihambeni-ke sohambe sikuxoxe ngendlela yabo sihambe siy'goqele woza ney'mpahla zakho siyenza okay ungakhululeka nje uhlale khona la khululeke-ke nje uzizwe usekhaya kahle kahle nje ube sekhaya ya ngiyabonga bethi manje-ke awungixoxela nje uhambo lakho belunjani nje ibelulude yo ibelulude kakhulukazi-ke sengifike around la eThekwini yabo ayikhona la ngifike ngathola khona iy'nkinga plus indawo bengayazi yabona ngiyacabanga nje futhi ukuba ukhatheleke nje nabantu lapho belokube ngibuka fana abantu balapha engazi babukana kanje kusho ukuthi bebekubona phela ukuthi mhlawumpe lo muntu uyafika lana shuthi akazi ukuthi into kanjalo ya mhlawumbe ngingasho ukuthi izona zinto bebenokuyitshela zona hayi awuthi kukuphumula nami ngizazama ukuthi ngokulungisela into yokudla yabo okay khululeka nje ube sekhaya lapho alright athi ngidlalele umculo wami manje Makhosi cabanga. Makhosi ehlisa umoya, makhosi ehlisa umoya. Ngivelelwa yini weJesu wami? Yibhadi phela leli. Hayibo. Kusho indlela ukuthi ngidle kabi lezi imali. Isanda phuma imali zomyeni wami. Isanda phuma imali kaTshwala. Saqhamuka ingane, ithi qhamuka eshowe, ithi zalo madlamini ekaTshwala. Hayi ngiyizwa ngempela ngizwa. Ngeke. Ngihlisa umoya. Ngivelelwa yini weJesu? Hayibo. Kungaphekwa amandla ami ngiyasindwa ngaphekwa amandla ami. Angazana ngane, andangifuna ingane nje. Lokho umamdala ngakusanga isichitho. Kwashona emthatha, kwafeka kwagana khona. Ngithi ngikhululekile manje, ngisenengane nami unkanyiswa. Awungeke. Yala nigga trying to do it. Now we're here to me flexing up. Tell him, oh God. Hayibo kwenzakala la endlini yami manje. Oh God. Kwenzakala nje. Ela. Kwenzakala la. Manje phezubaba. Ufuna la endlini yami. Wena ufunana la endlini obagcina edlula lemgaqweni phela. Buka manje ngiphazamisa ngibhizi ngerehearsal zonke ngizongiphazamisa. Hayibo hey yazi ngalengo. Hayi mhlawumbe mina ngilinga mina bese. Yeba. Ngifika la ekhaya nikwale room futhi usingisebenzise wena angikwazi. We baba, ufuna la endlini yami. Hey. hayibo Hey, ufuna la endlini yami. Hey. Ziphi zingane? Ngabe unomvelo nobhuti wakhe Mbumbulu usebele. Awona enziwa la ekhaya mina ngithandi. Vele yazi ngenza ukuthi ngicabanga ukuthi ngivele ngizama ukuthi ngigibele ngiphindele back eshow. ngiyakuzwa bafo kodwa-ke akumele ucabange uphindele show njengamanje kahle mina angi-expect ukuthi umamncane nobhuti unkaniso kumele ba-acte normal ngoba vele yabo lento eyenzekile isithusile sonke sishaqile khona uqinisile akukakabi ukuthi be-acte normal but akumele be-acte soyilana at the same time like indlela bona betha benza ngayo it looks like aba-appreciate uba khona wami like yabo nje bethi engingakusho mina ntaba ukuthi banikeze isikhathi ngokuhamba kwesikhathi bazoba right kodwa kwamanje nje mase kuxoxela indaba yami noma mncane mina sisuka kude nami bekwakhona isikhathi la bengicabanga khona ukuthi kube benginenye indawo bengihamba ngohlala khona ngase dlaliswa ukuthi umuzi kababa la kodwa umamncane okwamanje usaphatheke kabi nobhuti futhi ngokunjalo ubhuti ukanyiswa kwena nje umuntu oright uzombona ukuthi ngisuke ngenza iphutha lokuthi alright lo muntu ovela so afuna ukulwa nje at the same time hayi ngeke Mbamba umhlangano wani lana? Ngize kuwe kakhulu. Angisizeke indoda nami Mbumbulu. Ngicela ungihambele nje. Ngifuna lithi liqambe lozilahla kunina ubungasabonwa kwami ngoba angikwazi.
ukuthi kade ulelephi uhleziphi uzoqhama ngalesikhathi sokushona ilanga uzothi noyihlo zomfuni angeke ngidle kabi mina imali zami ngicela uthathe imithwalo yakho ofike nawe uhambe kwami angifuni ukubona indlela yokukhuluma nomuntu leyo wena hlukana nami kuba ngiyazenzela ngabe usolandela unyoko ubukele emthatha uhlwane nami phansi ngoba nje awukubonga ukuthi ngibekezelele akazali wayezalwa yimina nonke ngenzali ngizala unkanyisi mina ngizala unkanyisi hambani ke uhambe naye ngoba manje ngihlangene ngami la hlangana hambani wena ngiyifuni la awunababa lana wena awunababa la ngamncane impela kumele ingane ayifela isona senze ubaba ukuthi angasitsheli angawutshela umndeni ukuthi unemntwana ngiyasho njalo angithi ngifika kwami ebese ephumele nesikhwama endlini lapha nasendlini yomntanami kahle futhi ubaba bezosetha yonke lento mfethu into engayisho mina ukuthi ngicela ungayithathele ekhanda station ngiyami ngicela ukuthi ngizame ukuthi uhlise umoya uma mncane ngokuhamba kwesikhathi uzobe right izoba right mara sikho isidingo sokuthi ngithule ngoba nobaba akekho. Hello. Hey, Nothando ufunani kumina ekusena ngaka? Ufunani? Ngoma nje. Uthini? Uyazi ngani ngiyafuna ukuyibona. Ngihlezi ngifuna ukuyibona ingane wenze njani wena? Ngifike ngime emgwaqeni ngingazazi kuze ngiphelele isikhathi emgwaqeni ngiphenduka isilima lapha ngaqhamuka wena. Namhlanje ngingabonga kakhulu ngicela ukwenza njalo hayi ngizobe sengilapho nje in 2 hours time ngizobe sengilapho. Alright ngiyabonga kakhulu. la ekhaya kwahlezi nginakuthula ngaso sonke isikhathi. Baba Nyamande, ubonile baba ukuthi ngizame ngakho konke okusemandleni ukuthi ngizame ukuthi kube nokuthula la ekhaya. Kanyiso Nomvelo. mfowethu. Yazi ngiphuthu manje nje ubungiphazamisa nje ungimisa ufunani manje kumina? Haba ufuna sikhulume kancane phela yazi khona into ebaluleke ngabe ufuna sikhulume. Yazi mina yike nizokhuluma nawe Nomvelo. Cha bafuna Yazi senzo sakho senze nje izola ngisithandanga neze. Okay bafuna exolisa umfowethu lo wawo ukuthi indaba inde manje. Umfowethu uqhamuka lapha, comfort mina engimaziyo, ngazi ukuthi ngiyedwa mina nawe isikhona. Phela bafona ngithi njengoba ngisho ukuthi indaba ende lesingabe sixoxa kodwa ngizelanga lokho mina. Khona into ebalulekile futhi sikhulume ngayo nje manje. Yabona sisama ngingasikhathala lona. Yabona nje manje ngiyakubona ukuthi uzongitshena yona izongonela nje imood yami ngendlela engijabule ngakhona. Hawu bafuna phela ngiphuthuma khona sisama yami ngeke ekugcineni nje na. Bafo. Mama mncane. Lalela-ke mama mncane. Ngikhathele mina lokhu ngigcina nezimfihlo zakho. Bengimale vele ukuthi ufathe umqoqo kanjani. Damngakhusi. Impela iqiniso ukuthi njalo iphuma edunjini. Yini manje ngingakho amfuzo ongamshiya unyoko. Cha mama mncane azi mina ngiyibona into ehlekisayo njengamanje sikhuluma ngento serious wena ubhizi uyahlekaka ukuhle kwena umntaka baba simazi nothulale kuphi umxoshile izolo uhambile izolo. Hayi nakho kokukhulu. Ngangithi ngimdala. Yini wahlala unedrama zonke insuku kwenze njani ke namhlanje nkosami ngisashake ngilungisena izimbali zami ubhizi nje nami uyangilandela Jabule phela wena mncane nje ujabule wena umxoshile umntwana izolo wahamba izolo awunandaba ukuthi ulalephi kanjani umxoshile izolo sekushone ngishilanga sekulate awucabangi nje ukuthi esho ungabe ufike kanjani umntwana ubani konje ungani kababa ingane ayisho hawu yiphi lo ngane ayisho khuluma ngayo hayi mamncane wena kahle kahle usukhohliwe ukuthi yena siwumndeni sonke la bekumele nje mamncane wena ulalisa umntwana ongcono izolo namhlanje avuka ahambe kusena hayi lento yenzile mina ngizoba busy ngilokhu ngifihla imfihlo za la ekhaya ukuzeka sonke siphile kahle kodwa noma mamncane uzozela umathanda wakho nje imfihlo zino zaze wena vele ukhuzeka wena ukhuzeka hayi mamncane ngilokhu ucasha ngesilokhu njalo noma mamncane hleze wenza into engasile njalo ucabanga nje ubuxosha ingane baba uyajabula ke la ikhona uyalilizela uma bekwafa kudala
umdala yikho into ayicabangayo la khona ulele nje ubheke phezulu. Phela vele yonke into ingawe njalo ingawe into thina abanye abantu ke silandela ngemuva njalo. Isono sami ukugcina emzini wami. Cha, isono sakho wena ma wabulala ubaba waxosha uma izolo kubusa uxosha ubaba. Wawukhona imbulalo ihlo mina wawukhona imbulalo ihlo. Siyazi wambulala ubaba. Ngalokho ubhekana nalo kodwa khona siyazi sobabili ukuthi wena ubaba wambulala. Zonke imali zakhe, imali zakhe wayithatha wena zikuwena zonke. Ungakalokho usuqosha ngisho amathumba akhe awusala ndaba nawe. Ngendlela engimthanda ngawo kodwa ngingambulala kanjani. Asho mncane wena unenhliziyo embi yazwa unenhliziyo embi. Sala futhi uqhubeke la. Hayi ba wazobabona yazi ubolile. Indlalifa ubani indlalifa mama Hamba uyajabula baba ukubona yes. Yajabula. Yazi labuhlungu ikhanda lami namhlanje nkosami liqhekezeka phakathi. Ngathi nje lizodabuka. Ngabe lezi nkulumo zalengane isivile afike kusenje mfana nokukhulu ukukhuluma namhlanje. Sabe ngaye ngiyibone ngizothi yonke lento eyikhuluma yithathe laphi. Angazi ake ngiphuze leti mhlawumbe kuzoba ngcono. Nathi izinto ziyafana. Ithupha zegwayini yona phela ledlulayo. Wena mvelo. Awungene wena ufuna ukukhuluma nawe. Lokhu ushwayiza lana. Hlala phansi. Yebo. Sawubona. Yebo. Kunjani Ntombi? Ngisadidekile uthi ubuthini. Ngesikhathi ufica ngiphandle ngale mbalini. Mamncane ubungekho umoya obukhona lapha embaleni. Yonke into engishilo uyizwile ikanjalo nje akushintshe lutho. Kunjengoba bengisho nje. Indlela okhuluma nami leyo ayina mhlawumbe indlela ongakhuluma nayo nami ufuna ukukhuluma nami. Mamncane bandla ngenkulu inhlonipho. Mamncane usungimla angifuni uqamba manga. Mamncane mina mfihla imfihlo zakho ngethemba lokuthi umamncane uzoshintsha. Mangabe sengikumilana ufunani pho emzini wami? Umuzi kababa lona. Uyakhohlwa ukuthi ikwathwala la ekhaya. Akhona kakhuse akhona ikwathwala la ekhaya. So isekhaya. Yakuzwa ukwathi ungixoshe ekhaya mina. Sengidlala ukuthi umuzi kababa lo. Hey, ngeke. Cha uthi mamncane unhlezi kwenza ukulungela njalo nje. Ndazela uyangila ngeli hayisthakini Angizwanga. Mina ngikushoyo kunjalo ukuthi nje into enzoyenza ukuze kube nokuthula la ekhaya sesikuphefumula sonke. Ngizohamba njengamanje ngotshela ubhuti kanisha lonke iqiniso. Uzocela ukuthi sonke lesi sikhathi lesi mina ngimtshela ubhuti kanisha ufikile kumina zongibuza ngawo kusho ukuthi usiyasola naye. Wangibuza ngawo ngakuphikela mamncane bakho ngicela ukuthi uzoshintsha. Kodwa noma mamncane umubona mina nje ubona nje i-toys lakho ngalidlala noma kanjani. Mawuzothi kumnandi ujabula nami kodwa mawunenkinga njalo konke kubuyela kimi. Ngiyangimele mina mncane lento yakho. Tengayenza nje manje ngotshela ubhuti kanisho uzomtshela ukuthini? Niyazi nje mina. Ukuthini? Nawe futhi uyazi babili siyazi ngomtshela ukuthini. Mina angazi lutho nje ungangifaki mina. Kuhle nje ngwini nje utwayi lakho wengane yami ungafaki umakhuse phakathi. Angazi lutho mina. Uma ngazi lutho relax mamncane. Ngiyasukuma ngamtshela semaphoyiseni nginofakazi bonke. Wena hlala ngithi right kulofakazi. Hlala mamncane ngiyabhuta nganiso. Wena uzolala baliwe namhlanje. Ngibuzelana wena. Buze la. Udle imali zami wena ePavilion. Manje ususile manje. isikhali esingozi umndeni wami Nini uNkulunkulu namandla wonke. Yisowa bonke abamkhonzayo. Ngizokwenza into engizoyisola ngayo. Ngicela ungisize baba. Into engizoyenza ngale ngane inzima. Baba. Hlala mfethu no baba. Hlala baba. Hlala no baba. Yaphila ke ndodana yami. Yaphila nawe. Ngaze ngajabula ukubona. Khona lokho ingane kuyafana nami yazi. Akusilona ibhantshi. Yakuthanda baba yes. Yakuthanda baba yes. Ndodana ngiyaxolisa ngesenzo sami yes. Ngiyaxolisa ubaba ngento ayenzayo ukuthi akuphike usasesiswini. Athi akusiyo ndodana yakho. Kodwa ke njengamanje ngiyathembisa ubaba ukuthi eminyaka le ayiphuthelwe ukhula ukubona nje ukhasa ukuthatha kwakho step sakho sokuqala uhamba angabiki empilweni yakho kodwa ke ubaba uyathembisa njengamanje soba khona empilweni yakho
uyezwa uyakuthanda ubaba Yes. Oh ngusami nothando. Ngizole indodana enhle kangaka. wazesidlaleke Nkosi, Nyamande, muzi kwathola wonke ololothuni nomhlaba. Nize ningithethelele. Ungaphezu kwamandla ami. Ngifuna ukuqeda manje ngale ngane. Ingidlisele ugageni. Angisakwazi nje ukuphefumula. Iyangisabisa. Namhlanje ithi emaphoyiseni. Iyawutshela ubhuti wayo leli qanda lenjelana unkanyisi. Phatha unkanyisi. Ngifuna ukuyiqeda nyenyanya. Ubani lo? Oh ngena nomvelo. Yini ngasokusi? Sawubona mncane. Yebo. Ngiyazi mamncane umuntu okugcina olindele ukuthi ungambona nofuna ukukhuluma naye. Awuze nazo-ke into ngingathwala nompempe. Ngavu. Bengithi mamncane angizosho nje ukuthi ngiyaxolisa kakhulu ngalesenzekile usikuphamisela umoya. Kahlahla ngisiyena lowo muntu lowo. Manje ngithi nje ngicela ukuqonda. Kodwa ubusazi ukuthi ukhuluma nami ngoma wakho. Ngendlela ubukhuluma ngayo. Ukhuluma ngathi udileke emthini. Ayilishiyele mamncane. Bese kungakhulumi mina lapha ngazi ukuthi bese kwenze njani. Mntanami indlela sakukhulisa ngayo mina uma wakho umakhanyile kanye noyihlo umphambili. Hayi vele waphuma nje endleleni waphuma esiporweni mntanami. Cela uxolo mamncane. Hayi. Ngithi akulula ukuthi ungixolele kwathi sephela nginqumanga esisweni sakho phela. Cha mntanami uhlaza ngendlela emangalisayo nje uhlaza ngendlela emangalisayo awulawuleki. neBhayibheli liyasho uhlonipha ihlo nonyoko mntanami uzinsuku zakho zande ezweni. Okuyikhona mamncane ukwenza ukuthi ngize la ngizokhuluma nawe ngoba ngiyabona ukuthi into engenzela yindla nqobe. Asizange nje sikukhulise kanje mina ngempela nje amathi abuyele kwasifuba kimi ngoba wongenjena. Kulungile kodwa ngiyaxolela mntanami. Ngiyaqolela mamncane. Ngiyaxolela. Ngiyabonga. Ungaphinde nje wena mngane ngoba ngiyangisaza ngempama mina. Okay. Ngiphuze nansi fresh milk ngibone ukuthi izongiphathela njengoba ngiqala nge-fresh milk. Oh, life is good, Engivula indaba ngibona ukuthi hamba kanjani. Wasiza ingane yami wazongibona. Ekseni ukuze ukwazi uthi uxolise. Ungena nje nami esathi ngizokwenza itiya ngisase ngikwenzela nawe isiphuzo. Ngiyabonga mamncane. Uyalithanda vele itiya? Ngiyalithanda mamncane itiya. Ngiyakwazi phela ufuze uyihlaza ngithatha njalo ngetiya. Sonke isikhathi ufuna itiya. Wayenesicefe kami nje. Ngize ngimxoshwe isikhathi ngisho olifuna ngimakhanyile. Nante lakho. Mamncane yazi kahle ngiyajabula ukuthi siyakwazi ukuhlala phansi njengamanje sikhulume kanje. Thina yini vele sibe ngama-psychopath? Yini sibe ngama-psychopath? I'm tired of that thing. I'm very tired my girl. Sokwenzekeni bakuthi ukukhuluma iqinisa ngazi nje ukuthi ngathi nje kusuka ngathi sikhuluma isipoka hayi mina. Futhi ngcono nje ukanye siyabona nje angavele ngayingeni lento yethu ngoba thina ethi indaba yenziwe ingena ngempela. Asiphuze mntanami. Ukushisa kuthiwa ngokunye. Ngampela. Awusho. Ubhutweni Mbumbulweni wayiqhamuka eshow wagcina nini ukhuluma kwa Facebook. Sigcina sikhulumile ku Facebook phela washo ukuthi nawo wagcine kwazile ukuthi aphindele kubo noma kwabanzima wahamba hitchhike endleleni. Wahamba ngama-truck. Ngihlangana mina noma yathi uhamba ngama-truck noma uhamba ngey'moto ey'ncane noma uhamba noma ngey'nyawo anginamsebenzi mina. Awuboni into imali zami ngizozidla kabi wena. Kodwa phela mhlawumbe wayeze ngobuhle ubhuti. Ngeke size sazi. Laza bazokwengula. Lezi mali bekufanele ngiyishere mina sithandwa sami nawe nonkanyisa. Hayi lokho sokuphuma emashow utshelwa yimina ukuze sidle kahle. Yabo ngaku seGalaria saphuma eGalaria sayiphava ngalezo imali nganginikeza about 20,000. Awena ngikwazi ukuthi ufunani kule ngane ekhohlwele wamquba lo wamquba uye kunini. Ayina stepfather like khona. Angikhathaza ingane engazazi mina. Ngiyakuzwa. Usho nje mntana mina mvele ngisathintana nonyoko ngoba lokho yemthatha nje. Sathintana phela sikhulume. Uthi nje uthi ubuya nini ngempela? kwamakhosi ngweza neyani Ngikanyiswa yini? Ekuseni nje kangaka kwenzakalani ngempela la kwaKhosi? Wena kusena ngawo singena Sihlalele sizoba ngomsindo ethenje yini? Hayi unemo ungaboni namela la kithi. Kanti yini nathenza ngaka guys? Asibingelela sho kubingelela. Yindaba nathenza ngaka.
ukuthi nje umuntu azobona uma wakhe amthandayo nosisi wakhe amthandayo efika nje niyamphoxa indaba nathisa ngaka vele Buke ngathi khomnto ojabulile ke namhlanje. Asijabulile phela. anijabulile nini anijabulile Ujabuliswa nini yini? kahle ama meeting ngani la wena wabamba njalo nje njalo ezinye indawo Hey. Uvashela umamncane khona ukubamba meeting Nkosi yami. Hey, Ntombakhosi. So sidlala sixoxela siphuze. Angithi amonda asahloniphi. Asahloniphi. Uphumile nje esikolweni. angisahloniphi mina Makhosi Kodwa ngisakhuluma nendodakazi yami lena ethandekayo. The one and only manini daughter. njengoba sengifikile la endlini anifuni ukwazi indaba mina ngijabule anifuni ukwazi Woza nazo emnyama ndoku kuhamba kanjani? anifuni ukwazi no into engaze ngijabule kangaka ukuthi hayi impilo life is good hey impilo hey Hamba kahle. yazi manje ngisakwazi ukulinda ukuthi kuphume ilanga ngibone ukuthi ngiphatheleni usuku olulandelayo Ayisujabule ngempela. Khwela phezu kwayo. uyakhumbula izolo ungivimba nomvela kumele ngiqale emgwaqeni Gwaqeni. yini Ayizolo. mawusakhumbuli Singakhona. kunento obufuna ukukhuluma ngayo yazi Hayi, lingabalekile ungana lokuthi kuhambileka ngithi yazi. bengithi ngiphuma ngale ngiqale ngale ndlini yakhe ngithi ngiyokubheka hawu ngithi ngiyafika wokho mase ngiza ngapha hayi ngifika kuhlangana ngamakhandi impela uyabo bengifuna ukwazi yini lebo ufuna ukukhuluma ngayo Hayi. Akho lutho Hayi ubuzokhuluma into ngayo. bezokhuluma ngayo izolo. Uzokhuluma ngayo. Ukuthi nje bengikhumbule ibhuti wami kwasho ukuthi yena akana sikhathi sakhe. Phela uthanda ukukhumbula, uthanda abe yakhumbula. hayi sengiyezwa awuthi ngizeke le ndaba lena hayi mayekhumbula le ndaba ungifica ngale ngikhungathekile impela ngiphatheke kabi ngade ngisocingweni le ndaba le yalengane lene ngayilahlayo webo Ingade? siswami kunengane ngenza iphutha eminyakeni edlule ngisafunda isikole uyabona Bayabhabhalala ekhoteni ngababhabhalala khona into nani. ya ngenza iphutha manje bengisazama ukulungisa impilo yami ngoba ngathi angitshenanga ukuthi kwafika ubaba ngephupho wathi iqiniso siseduzane waphinde wathi angilungisa impilo yami Lo sanganayo. Awu ma. Usangana kanjani manje baba esiwayila la kobandayo babethi? Uyasho untulele kwabandayo umsebenzi awukho umuntu olele Phela kwabandayo. ubuyavakasha masilele emaphupheni nje. Uva akazi lutho ngikutshele. Uyabona nje uthe ubheke phezulu akazi lutho ukuthi kwenzakala. uma wakho uhambile nje. yazi wathi yena uma wakho Ho. wathi Kodwa uma unemali amaphupho. awufanele ukuphupha unganaka amaphupho uzogcina umuntu onamali Mina ngihlala counting Cabanga. zami. Usuku nosuku ngicounting. Uma unemali awuphuphi. I'm doing the counting. I should be an accountant maybe. Because I'm always counting my money. Awu. Ukajisi awuzwe kuseqalile yabona ngiyakutshela ukuthi into ebenzeka izolo engijabule ngicine ngikwazile kuyelani indodana ugcine evuma ukuthi ngikwazi ukuyibona ngayibona ingakho izolo ngingakwazanga ukuthi ningibone bengibhizi ngaleyo nto leyo uyabona sihleli indodana sizama ukubonda hayi impela hayi akusilona ijazi angithi ngiqokisiwe ngoba ngangibaleka nje ngithi ngeke phela inkundla Kodwa wenza iphutha athi ingane ihambe singayibonanga thina. nami Mina ngiqhubeka nje sengimatasatasa ke mhlambe ngangekho ngisho la egcekeni. phela nama ubambeki inkinga ukuthi nami ukuthi phela usangincisele kwamanje benginikeze nje i-hour wathi ngineze ngoba bengineze ngo-1 the ngo-2 fanele ibe sibuyile ngalo Relax slowly but sure uzoba right. Uzogcina sesinikeza yona. ngisho kanje hayi ngithi ukubonda no-auntie kancane. angajabula kanjani yazi ngajabula kanjani sengiyafika sengingidlisa indaba kodwa ukuthi ningenzele nje itiye-ke mina ekakhuse nje Phela ukhetha ukuthi nje ufike sesihleli phansi siphuza leli tiye. Manje sekunzima ukuthi sisukume. Izandla zakho zinqanyuliwe. Sikwenzele. Hayi ngizosidakela wena. hayi ngizongispoilela imodi yami ngcono vele ngiyishiye hayi indaba yenu We hamba. hayi hey yazi ngikhohlwa ukusho into ethile sengikhohlwa ukusho into ethile Oh! Wabuya futhi. Hayi uyiphele endlebeni mntanami. hawu Kwenzekani? sisi wami mawami Hayi khuluma wena. ngiyanithanda ngiyazi Wey. Hey uthi sizokufa. Hawu siyafa namhlanje. Ukhohle ngiyanithanda ukubuya uzosho lokho nje. hayi ukuthi phela empilweni fanele abantu abathandayo ubatshene ukuthi uyabathanda yabo Impilo bathi imfishane mntanami. Kodwa uma unemali yazi uma unemali ungakhange ngabona ukuthi impilo imfishane. nca ukuthi nje senginobuthisi Ngizwe ukuthi konke nje kumnandi nje kumnandi. Kodwa wena bafu right. ya ngiright Hayi ukuthi mhlawumbe usewamazwa ukugcina usuzoshiya emhlabeni. hawu nginishiyelana nca ukuthi nje usuku nosuku fanele kubatshela abantu abathandayo ukuthi uyabathanda yabo ngoba awazi impilo iphansi njengoba ngijabule kanjena nje fanele nazi ukuthi ngiyanithanda uyabona Okay. kodwa angeke nginishiye ke We happy positive too. Bye. all right Uyabona kodwa indoda zami konke engiyibonayo mina sengicabange kahle. Guess what? What I've been thinking. The whole night yesterday I was thinking.
Tell me what I was thinking, my baby. Ngicabanga ukuthi nje emini ngabothu sibe ne-lunch as a family. Imina wonkanyisho sihlale etafuleni siqhibothe kasibhala ku4. Umuhleke lo yazi. Kodwa ke manje inkinga ke bese ngize ngapheka izolo engingasazi ukuthi ngizokwenza njani ukudla kwami kodwa phela mangathi cha kube sekukhombisa ukuba lihlaza. Awazi ndakwala ama-fridge mathathu ukudla sokufaka efrijini ngokubona noma kusasa. Phela ukudla kufanele kuhlale 2 days full efrijini kusuka kuse-right emva kwalokho bese uphinde yakudla dali. Khululeka nje wena. Hayi. Asizokwenza kanjalo. Kusisinguleke ngempela. Khululeka. Ngathi uyazi isiphoto ngalishaya. Awunga nje mamncane ngakho nje ngalokho ngibhekale nale ngithi nje khululeka ngizobe ngikhona ngizodla ukudla. I'm gonna wait for you, my daughter. Hayi all right kuhle. Hayi sobonana ingane. Chaza kwamnandi ukuhlala kanjena yazi. Yeah, mother like daughter. Ukunjulwa yimini, ukunjulwa yimini. Sinikiwe ubuhlakani. Nkosami, ngiyacela nina nonke bakwaThwala nize ningixolele. Wazothatha sisi. Hello. Awuzwa. Nakudla yakho ntombi. Oh, right. Right sesambodla. All right, ngivela ngale endlini yami. Kulungile ke emnyamana. All right, ngiyabonga mamncane. Sengifile indlela bakwethu. Mama mncane sengisize kabi. Abale bengiqonda ukuphinda futhi ukudla bengithi izolo. Inje ngihlisa ngayo lami. Zanele mngani wami. Unjani? Angisakwazi ngathi uyazi sibe ngicabanga ngawe yazi. Kunini ngakukhumbula Ukwazi ukungifonela? Hayi angaze ngibone. Angikuzwa. Nomvelo. Hawu. Ushonaphi ngempela Nomvelo? Akekho nalapha embedeni wakhe. Ushiya ukudla kanje, ushiya ukumaya ngilambele kanje izolo phela lenganga. Ayisiyobona sekumoshakele ukudla kwakhe ngeke ngilambile. Asangilambile. Kuqedileke umsebenzi namhlanje. Kufeziwe, kuphelelisiwe. Ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami. Yeah, igazi uNomvelo ushonephi yazi? Bengimdinga ngalendlela le ngoba phela yena lapha e-university wabuye wenza nalento le. Ama-IT uzokwazi ukungisiza ngama-application. Kuna-internship evelile lana ngifuna uku-applyela njengoba sengiqedile nje esikoleni. Kodwa-ke ngiyazi la khona kodliwa indaba. Mhlawumbe ungena i-call noma kwenzakalani, mhlawumbe ubizwa abangani wakhe. Ngizama ukuzenzela ngibone ukuthi kuzokwazi ukwenzeka. Abona lama document la. Naka lapha. Ibu. Yazi lento ngiyaziba kancane umphimbo wami ngathi ubuhlungu. Okay, nesisi ngidlile. Ngoba phela izola yakhe into engidlile. Nesisi yangikho right. Kanyiso. Hayibo. Kanyiso. Indaba bafo. Bafo. Mamncane. Indaba. Kanyiso indaba. Mamncane. Kanyiso. Indaba.
Kaniso, vuka! Isikhali esingozi umndeni wami usitha kimi singasodwa njalo sishiya izimpi zomhlaba akungowami ngempela umama ungulalelani